Amen and amen. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga abantwana beNkosi konke elikwenzile. Manje ke sesiyahamba. Say bye bye le. Ngibongile nambazana ukufika kule ndawo yaseNcandweni. Bengivamisa ukuphelela ngale libulini noma ngendluleke. So ke sengibona manje sengikhona kwa pastor wami uNcamphalana. Amen. Silalela kamnandi man. Mina ke bengifika nje embhedeni wami omkhulu. Nyawo ibhekele. Manje ke siyambonga uNkulunkulu. Siphatheke kahle kakhulu bazalwane. Emzini wabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Wesikhashana. Namanje ngiyabuka ukuthi balinde lapha bona. Labalinde khona ukubuya kwenkosi. Noma ke ukushiya lomhlaba. Noma ngayiphi indlela abangawushiya ngayo. Kodwa balinde la ngoba imizi yethu bazalwane sinikwe yona nje kwesikhashana izinto esizoyishiya. So umuntu akufuneka aqhoshe ngomuzi ngoba into ezosala. Kodwa mayekunikile uNkulunkulu wenzela ukuthi ufihle nabantwana bakaNkulunkulu khona lapha. Akusiwo wakho wedwa. Kodwa ngowabantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Manje ke ngibona emhlabelele yonke ekhona. Nami bengithi ngizawuhlabelela owami umhlabelelo. Uma ningahlabeleli manje ngizobe nahlabelela senyawo yakho. Amen. Amen. Niyazi ukuthi uthini? Nizawulinganisa. Uthi ke there is coming a day when no earth shall be, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. Oh, there is peace forevermore with the one who died for me. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, yes, it will be. Oh, what a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon the sky, the one who saved me by his grace, he will take me by his hands and lead me to the promised land. Hey, what a day, glorious day that will be. Oh, yes, it will be. Yabona, bengizohlabelela ube kuthiwa bengingahlabelela. Manje senisuke nahlabelela, sengiyingi angingawuhlabeleli. Bengilinganisa. Asameni bantwana beNkosi. Siyezwini lenkosi, sesibonga konke. Yinye into sifuna ukufika kuphi? Ekhaya. Sifuna ukungena la. Ngiyangizwa. La sifuna ukungena. Bahlabele abantwana beNkosi bathi thina songena ekhaya. Songena Oh,
Ngiyalinganisa nje uyabona. Uyabona ukulinganisa. Imnandi lento. Kodwa ngubani ongasilumula kulento? Bese asifundeni izwi ngoba uyabona mina. Vele la kimi singahlabelela kuze kuyova. Kungcono sifunde izwi lenkosi. Ngiyekele nami bakithi into zabanye lokuhlabelela ngokwethu. Mina ngithuthe ezwini akodwa manje ngiyathanda. Uyazi ngiyathanda. Asifundeni bazalwane benkosi. Ngifuna ukukhuluma namhlanje nganasi isihloko esithi ungahlubuki. Yangizwa yini? Amen. Uze ungahlubuki. Hlala la kusekhaya la. Alikho elinye. Yilo leli. Lalela. Vula incwadi ka 1 John chapter 5 ufunde uverse 16. Hallelujah. Kulu uthandolwa wena wani ento jana. Hallelujah. Aibo funda nakukhona ubona umzalwane wakhe into asolo lesingabolile ekufeni kufanele amthandazele uNkulunkulu tamupha kuphila lokho kuconzele nalabo labenta asolo lesingabolile ekufeni sikhona solo lesibolela ekufeni lengingede ngasho ukuthi ngacelwa ngaleso niyezwa yini? Hawu kanti zona ifanana. Ngiyaqala ukuva lokho ekunakethu. Hawu dono atifani. Hawu kukhona sono lesiholela umuntu ekufeni. Kodwa sikhona sono lesingamholeli ekufeni. Esanibona le. Ningabanga abantu yonke. Suka le madoda. Wow! Mangithi mina ngiyahlubuki. Ngifuna ukunibalela lezona eziholela umuntu ekufeni. Amen. Amen. Niyayazi le. Andikudala sikhuluma sithi hayi man. Izono ziyafana zonke. Anti manje siyafundisana. Amen. Uyabona inhloso yethu njengoba sihamba national. Njengoba sihamba national sihambela ukuthi sifunde sazi into eyodwa national. Ngiyabona. Siphuma siyangena thina national manje asizile nje ukuzothandaza kuphela. Sithi sithandaza sibe sibukela ukuthi le ifundise siyifaka kini. Nikwazi ukuyibamba ngoba sithandazo ngoba umuntu ongathandazi akhona ukubamba into kaNkulunkulu ngoba into kaNkulunkulu kuzobe yiyo kuyibambe idinga amandla. Manje ke njengoba sihamba siyafundisa ukuthi sibe same page. Yangihlupha into yomuntu esebandleni umzakhulumisa kwesonto. Uyazi asukume naye akhulume nawo. Sengizamfihla kube nentambo ngiyamahaka bese ngiyamprotect ihlala phansi wena wena. Ngoba manje ukhuluma isisonto. Ukhuluma njengomuntu ongafundile. Kanti ebandleni likaJesu ufuna sibe yifundiswa. Athi uyakhuluma umuntu wesonto noma edynamic kangakanani kodwa sibuka ukuthi khona okusele uma bengafika la bengayizwa lento ayisho ukuthi kusini. Sifanani nesonto man. Sonto.
umuntu webandla afana nesonto. Lalela ukuthi lingaba nezinto ezinhle isonto libe nabafundisi abahambela phezulu nabomama bakho laba bagqoke izingazi nje bese bashaka amakwayikwa uthi ubuka amapotrisi nje kusemagogo lalela thina siyibandla kaJesu. Haleluya. Funa sikhuluma into ehlukile. Kunjani? Uthiwa-ke angisho ukuthi kukhulekwe kucelelwe lo muntu owenza isono sokufa. Ngoba sikhona isono sokufa kodwa khona engasizwe sokufa. Kanti isiphi lesono sokufa? Esenza umuntu noma ngawuthi yakhala uNkulunkulu angabasezwa. Esenza umuntu noma esefuna ukubuya athi ngiyaxolisa uNkulunkulu angamxoleli. Liyazi ukuthi le bandleni yabo le bandleni sihamba nabantu abafile abangeke baphinde bavuke. Yeah. Bake bazama ukwenza nazi izono engikhuluma ngazo. Ngizokhuluma ngazo. Lale uzobakhulekela wena. Udlula ukuze ube manzi Nkosi. Kanti ukhuleka umuntu ongasiyokhulekela. Wena izwa le nto lithi lithi angisho ukuthi ngikhulekele umuntu onjani. Haleluya. Wovuka emaqandeni kusegoli la. Funda incwadi yamaHebheru chapter 6 verse 4 siqale singene lapho. Sengizokhathula njengoba ngifuna ukugcina lo level kahle kahle. Hebrew chapter 6 verse 4. Funda. Kukhona labake bakhanyiselwa banambitha sifo sasezulwini. Bathi mate baba nesabelo samoya lungcwele. Lapho-ke labanambithe kulunga kwelifa laNkulunkulu baweva nemandla ekuphila lokutaba. Nasebahlumuka kusho ukuthi bona mathumba sebaphinze bathi bethelela indodana kaNkulunkulu esiphambanweni. Bayibethela ngelihlazo ebaleni. Lapho kungeke kwenteke ukuthi baphinde baphenduke. Oh. Kusho mina. Ngathi bengakaqali ukukhuluma ke ngalokho. Kodwa live iselishini. Yedlamini. Ake nifunde olunye ulimi. Mhlawumbe sawuthola okuhlukile mama. Ngathi la dlamini libacindezela kakhulu abantu. Alikho nibenzela lo dlanyana nkosami sibuthi mhlawumbe lona banika indlela ukuthi bangabuye. Ake nifunde. Olunye ilwimi. Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini. Benziwa bahlanganyeli umoya ongcwele. Banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo. Babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke. Lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Lalela. Lezwe nelithi. Akushiwo umuntu owile. Niyezwa? Kusho umuntu ohlubukayo. Kwehlukene ukuhlubuka nokuwa. Umuntu ohlubukayo umuntu ophuma la phakathi kwebandla likaJesu. Ngisho leli mina ngisho isonto. Esontweni lomuntu kuyaphunywa. Kodwa kwelikaJesu akuphunywa. Wozala. Awungitshela. Ngubani oke waphuma kuleli bandla wahlubuka wayokwenza ibandla lakhe. Lamehlula wabuya waba successful. Ngubani? Ngikhombe wona. Hayi la isigodi national. Owakwaphuma kuthiwa ke lo ebese nabandla lakhe wehlulekile. Kodwa ke nangu manje sowubuyile. Soshisa ikhotha futhi la. Lutho akasana metshiso. Ushisa ikhotha noma ngazabuye.
futhi uzawujika buyele emva ngokukhulu ukushesha, futhi uzoba i-disorder phakathi kwebandla ngoba lo muntu akasanamlilo. Wakhanyiswa wahamba mayebuya la uzoba inkinga ngoba kwayena self uzabe ezizwela ukuthi ayisekho lento engake ngaba nayo. Mina ngisho umuntu ophuma esontweni, isonto lomuntu kudlala abamasonto lagcwele la ke ngimtshele lina manje yimfetho yonke nto. Into eyiyo le yewena akuhlalwa ngale nto. Uyabona la ukhona kungcono abayidlalelayo emasontweni kunawe, wena usenkingeni ngoba wena waze waphuma la ayisekho enye indawo usegcineni la ujenene lo. Angikhathali ukuthi abantu benzani abafuna ukuyidlalela baphambanisa into kaNkulunkulu, simile sithi jenene. Haleluya. Bozwa ngami ngibe emasontweni mani, wena usontanga ngiyabona. Lalela, kuthiwa lo muntu angeke asaphinde avuswe ngoba uNkulunkulu ovusa umuntu. Mawufunda chapter 7 verse 44, izwi kaNkulunkulu lithi akekho ongeza kimi uma engadonswa nguwe. Thina sitshala izwi kaNkulunkulu angithi umuntu simbophelela simshiye bese siyahamba sibuka abanye ulayidonsele lo muntu oze ngoba elandela nje angeke alokhu kufuneka umuntu odonsiwe. Ngiyabona uma wezulandela ugogo lo salisucela impela usho ukuthi hayi nami sengiyafuna impela ukubambelela uNkulunkulu uzakusiza. Uyangizwa? Haleluya. Angeke aphinde enzeni avuswe. Nezwe ngeke aphinde aphenduke yena ukuphenduka ke ngokomuntu kodwa ukuvuswa ngeke uyivukele, uvuswa uNkulunkulu. Manje ke iyalandula lento ithi angeke uphinde uvuswe nawe wena self. Lalela, uNkulunkulu uyehleka ukukuvusa ngenxa yezwi lakhe. And nawe uyafuna ukuvuka uphenduka kodwa kusaphendukeki. Ubheke nje ezonweni right through efeni. Uyafuna manje ngifuna ukuphenduka umlilo lo uyavutha kusaphendukeki. Ufana nomuntu osevele wafa wafela ezonweni. Mawuke wahlubuka. Ngamphala la pastor wami. Wena wambona umuntu obuyile la. Ehlubukile nje wawenza isonto lakhe. Wabuya. Akekho. Kufuneka umuntu owile wawele ezonweni bese lithi izwi mvuseni nina bakamoya, mvuseni. Sigijima esilo ukumvusa ke lo usakhona ukuvuka. Ingakho mina ngithi lapha hole lapha hole Uyabona lento le bazalwane. Ifuthi mawula ebandleni uzazi indaba zakho. Ngoba ungahle uwele esonweni sokufa wena ungazi. Uzazi nje indaba zakho. Kunento engenziwa. Ingakho ufuna sinifundise kakhulu. Bengibuka nje la eMelo khona enye indoda yaphuma yenza isonto layo. Lashisa impela lapha koBethali belilihudlwanyana impela. Manje ke ngoba umuntu ophumela ebandleni akakhona ukwenza into ephilayo. Lento zabo ziyafada la. Mina nganibuza nje ngibani ophumeke la ebandleni. Waba nebandla ke li strong phela eli overpower lebandla.
ngoba khona nabake bazama osibanyoni baphuma cishe nehafu yale bandla kodwa sekwafa baphi namuhla ibilelo sonke nebazojela baphuma kwashisa phansi baphuma namadoda wokuthi bahambela amadoda oDisemba oNdlovu ayisuka manje hamba namadoda aphi namuhla aphi namuhla hayi basuke baphuma la ukube baphuma esontweni yabona amasonto asuccessful wonke lagcwelela aphuma kwamanye amasonto enebenza into endlela amasonto abaphume kuwo yakizwa kodwa ebandleni akekho owakwaphuma ebandleni wezinto successful ngoba ikhombisa ukuthi leli ngeke kaJesu akusilo umuntu entweni yomuntu waphuma kodwa kaJesu wazowaphuma khona uyifakele inkinga uyofisa ukuthi ubangizange ngikholwe waseqaleni le ndoda leya ibuyile ngibizwa umunye umfundisi abena madoda sibambele igreen nimgade lo umnandi manje kodwa uzawugcina bheda ngoba wahluka wenze sonto ngithi umgadeni nimbo bayangifonela mala bathi akasahluphi kusapha kudala isiphetho sakhe ufuna angiyithanda lento ndoda niyithanda ifundile ihlanhlo nalokufunda kwenu bazalwane nithatha ukufunda nifake la ebandleni ayihambi la akwenzini alihambi ngeyifundiswa le kodwa lihamba ngomoya niyangizwa le alihambi ngokufunda kwakho le lihamba ngomoya. Amen. Mngaza wasawatshela kanjani. Mawuletha ukuhlakanipha la. Mawufunda incwadi kaChapter 1 ku1 Corinthians ufuthi verse 18. Uhlanipha kwezwe kwathatha kwafuqelwa le. Uyangizwa? Uhlanipha kwezwe akusebenzi. Kunencwadi ka1 Samuel chapter 15. Mayiqala nje 22. Kwakunendoda lapho kuthiwa uSawuli. Isithandwa esikhulu sikaSamuel. uSamuel wayethanda le ndoda. Niyezwa na? Le ndoda le yathunywa kwathiwa ayihambi yokubulala konke. Kwathiwa nje ubulale konke kungasali lutho. Le ndoda le yabuya neyinonile ithi izokwenzela uJehova ngoba uNkulunkulu akamfuni umuntu ozodelela izwi lakhe. iBhayibheli lithi uma abantu beyithuba ecabana abazalwane belwa uNkulunkulu uyangenelela balamuke bese liyabuza ukuthi manje umuntu mayexabana noNkulunkulu uzolamulelwa ubani. Qaphela kwezwi ungabi sedeleli la. Enela enye indoda yakhala encwadini yezaga. Yathi Nkosi yami ngilalelanga abafundisi bami. Lalela abafundisi bakho. Noma umfundisi wakho ungambona ukuthi sinothonga. Lo muntu ubekiwe uNkulunkulu ngokumazi wena hlonipha. Amen. Hlonipha. Noma ngathi bona akufundanga wena ufundile hlonipha ngenxa yogcobo inkinga nanto ugcobo wabeka izandla lo muntu ukuthi ube safe respect ngoba uzozibona ihlaniphile wena ufundile kunaye ene wena ungcono kunaye kodwa uphethwe ngumuntu nje ongazombize ngomadakeni wena umadakeni kuwe kodwa le ndoda ibalekile le. Haleluya. Hloniphani khona bazolahla bangaphindi bavuke ngendaba ongahloniphi. Bodelela lesontweni masufike la indlu kaBaba le. Noma bodelela kanjani esontweni bakwethu kodwa masufike la ufike kwenye indawo. Mateyu, ngifundile uMateyu
12 verse 30. Matthew 12 verse 30. Fundani masinyane. Kungaze kusuke lokho kwami. Khona lokho kwami ukubuye bese kuyasuka. Ongenami umelene nami. Ongabuthi nami uyahlakaza. Ufunda ubani wema? 12:30. Matthew chapter 12 verse 30. Awuqhubeke ke. Ongenami umelene nami. Ongabuthi nami uyahlakaza. Qhubeka. Ngalokho ngithi kini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono zokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyi kuthethelelwa. Nayibona lento. Ziyalingana yini izona? Uthi ungamdelela uNkulunkulu yena sefa. Kodwa hayizwi lakhe nomoya ongcwele. Basobho lento ezithu. Umdelele uNkulunkulu, umdelele noJesu. Kodwa uhlambalaza umoya ongcwele. Ngale nyamana. Niyakhumbula ukuthi kwaba khona uNkulunkulu uyise. Angithi? Wabusa uNkulunkulu uyise. Wabona it's not enough emhlabeni wathumela uNkulunkulu indodana ngithi. Yasebenza indodana. Yathi nawo sengihamba kodwa ngishiya nomoya ongcwele. Okuyena umduduzi. Nguyoza nifundisa konke. Njoba kusabambena ke nomoya ongcwele. Othi mawuthi uyabuka vele uyobamba kuze kuyohlwithwa ibandla. Uyangizwa? Kuthiwa wahlambalaza yena. Sekubhedile. Inkinga nguya ngithi. Anjengoba nginitshela ukuthi kufike kubeka umuntu kuthiwe umfundisa ngithi. Anti ngiyangizwa. Yini inkinga kugcotshwe yena. Ngithi ke manje kukhona nomoya ongcwele okuyena oshiwe nawo wena. Wahlambalaza yena kuthiwa awusenaku. Seniyabona ndizona yingane. Yebo izona. Mina ngiyaniqaphelisa ngenzela ukuthi ungathinti la ngathintwa khona. Musu ukudlala ngomlilo uzawulusha. Ngifuna uniqaphelisa ukuthi musu ukuthinta la ngathintwa khona. Luka. Nizwa hlenda. Ohlambalaza umoya ongcwele ngeke asanzani ngiyathethelela. Itheni incwadi ithe khona isono sokufa nesono ongasise sokufa. Asiyele wakasiya Marko chapter 3. Marko chapter 3. 28 and 30. Ngiqinisile ngithi kini, abantwana babantu bayakuthethelelwa izono zonke nokuhlambalaza noma kungakanani abangahlambalaza ngakho. Kepha lowo ohlambalaza umoya ongcwele kanakuthethelelwa naphakade esingapheliyo. Isono esinjani? Esingapheliyo. Jesu. Sikhona isono esingapheli. Noma kungaqhamuka abathandazi. Abathandaza ngayiphi indlela. Kodwa lesono musenzile lesasipheli. Kaphela ungenzi isono esingapheli. Faka nokuhlubuka phakathi. Sanibona. Awuhlambalaza umoya ongcwele. Maqhamuka umuntu ethi hayi yazi la ebandleni sekuyabheda. Asiphume manje siyokwenza okwethu eceleni. Ungavumi. Ngiyancinga farewell Nkosi yami. Yazi farewell manje. Sesiyagcina sihamba siyemakhaya. Ngiyancenga ngithi ungavumi. Uyangizwa yini? Sisesikhathini esibi kuyahlotshuka manje. Ngoba izwi kaNkulunkulu lahlo lathi kuzawufika abantu abazohlubuka bazaba lapha kwenu. Lalela akusho baqhamuka ngaphandle bazongweba la. Bala phakathi. Lithi iBhayibheli kuzofika amadoda phakathi. Ungavumi. Hlala la.
uthi mami linde lapha mina mangilinde lapha mangilinde mangilinde aw Jesu ngilinde na awuyonda mangilinde ayibo ngicabanga ngita aw Jesu umuso sayo kunabantu abahlalela zibanetha kodwa ngoba uplan B abanaye bahlala lale bahlalela bedelelwa bahlala noma sebehlushwa ngabafundisi kodwa bahlala inkinga bafundile bayathatha indawo yokubalekela indawo yokufela bathi ngizohlala lapha ngizohlala ngizohlala
Uzovelelwa isono sokufa. Kunabantu abayinkinga bayahlupha la ebandleni. Bake bahlubuka. Wengamphakathi. Mina ngizwile ngawo ngani pastor wami uthi kukhona indoda enizama ukuyibuyisa ihlubukile. Kuthi pastor bebeyile bayazama bambuza hayi ungathi uyavuka. Ungathi uyabuya. Bamsaphi. Pastor bonke balanda omnye upastor wabo ehlubukile. Bamsaphi. Hey! Noma besilandela. Awuphinde hambe nabanye. Lo pastor onizama umlando ngokwesi3 ezama ukuhlubuka. Wahamba wayangaleya eLesotho. Wafike bathi bazama ukwenza into yabo yehluleka wabuye. Mayebuya ngoba kuhlaleki. Awuniyezwa ukuthi angeke asavuswa. Nifunde kahle le verse. Angeke asavuswa. Futhi yena self ngeke asakhona ukuphenduka. Amen. Kwenza isono sokufa. Ngeke buye. Ohlubuke nebandla. Miyekeleni. Miyekeleni. Kwenza isono sokufa. Nifunde kahle kodwa bazalwane. Nifundile kahle le ncwadi. Akusho mina ngithi. Umuntu otry ukwenza lokho. Forget. So, wephazi. Mabebiza bathi awubatshele nawo mina ngibatshelile bamupastor ngathi lalelani. Ngabafundisa ngathi nanti verse. Elinye na elifazela lokho. Benethuba kahle inhliziyo nozimande eZimbabwe ngoba esihambe naye. Lesibane ithuba lokuhlala. Ngambuza ukuthi nenzani. Ngathi ngiyenza imali. Ake sifunde. Uthini la? What go? Yazi kahle. Siboyazi into efuna uNkulunkulu siyenze nangafuni ukuthi siyenze. Angeke asavuswa futhi angeke esaphenduka. Umuntu mayeza uphenduka kudingeka amandla kaNkulunkulu kuye. Amen. Yangizwa yini? Amen. Yeah. Akudingeki awakhe amandla okubuya. Ngoba usuke ethathwe ngamanye amandla. Sefuna amandla kaNkulunkulu. Manje inkinga amandla kaNkulunkulu ane-control. Ahamba ngale channel ebhaliwe ukuthi lapha awangeni bese kuthoke lapha ayangena. Uyakuzwa yini? Ngisho kunamandla kaNkulunkulu awasana nale ncwadi. Amandla kaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu uhambisana nale ncwadi. Awuphuma eceleni. uNkulunkulu uzohluleka ukwenza into ephambana nezwi lakhe. Akakhona. Beyikhona zonke izinto kodwa ephambana nezwi.
Bazalwane, igazi lelenza lo msebenzi. Igazi ungajikela ngomzalwane omthembi ahluphe aqabe lamanga khumela izinto ezingasizo omnye bengumholi wakho uyangizwa yini kodwa ngithi mina abazosindiswa ngabazawubekezela sikhulumile ngithi naye sikhulume ngayizolo ngithi abazobekezela wonke umuntu noma inkinga engakanani kodwa simfuna la nizwe ekhaya basilindile niyangizwa na oh bani lapho abaphethi ingubo zimhlophe kwa bona ngebehuba
12 verse 47 sigcine sithandazeni bazalwane. Bekuyilokho nje bantwana benkosi. Seyife wena ngithi. Manje sesiyaqinisana nje. Hlalani bantwana benkosi. Yindawo yokufela. Ngelinye ilanga uJowabi wezwa ukuthi uzokufa. uJowabi lithi iBhayibheli wasiyabalela ubalekele ethendeni likaJehova. Sengiyabona zayikhona izindlu ezibukeka kahle kodwa wazendlula. Yena ufuna ithende likaJehova lo ngathi kudelelekile. Uyangizwa yini? Mayibale uJowabi wafika ethendeni. Esefikile ethendeni lithi iBhayibheli wangena wenyukele emsamo. Wafika emsamo wabamba impondo ze-altar ngezandla zombili. Uyangizwa na? Bekhona abantu abathi noma sebafikile ethendeni bamemnyama. Omnye afake libelunye omunye sisale ngaphansi. Kodwa uJowabi wangena phakathi. Haleluya. Uyangizwa yini? Lalela ukuthi into ezokusiza la ebandleni yinto yokungena phakathi. Ungene uthile. Ungene mawufika lapha phakathi ubambe ngesandla zonke. Athi chapter 12 encwadini yamaRoma verse 1 ngiyancenga bazalwane nikelani imizimba yenu bengumnikelo ophilile. Ngena wonke usishiya lutho. Ngiyangizwa yini? Ngena wonke uzokwazi ukubona konke ukwazi lokuhlala. Lithi iBhayibheli kukhona abafundi babethu bagijima bayithunele kaJesu. Lokho wayishaya kancane njengoMoses. Kwathi ezemva wafika. Inkinga yakhe ifike eqala. Wafika wamemnyama. Kodwa indoda yathi shaya kancane kuthiwa yangena endlula yangena phakathi ethuneni. Yasibona ngisho nalo kade kusekhanda likaJesu. Akabonanga. Yini inkinga ungenile? Ngiyavuma mina. Sisonke la khona abangabonanga lutho kodwa uzababona phela. Kulula ukuyena emuva. Bamemnyama abangenanga phakathi. Okanje la ebandleni. Ngehlala. Yebo, ngena phakathi. Ngena phakathi ma. Phela kaJesu le. Uyangizwa yini? Uzawahamba uye free ngoba ufuna ukuba free. Use free ngoba lapha ba free uzoba free shona ezonweni. Funda Luka 12 verse 47. Sisabalile saziwa ukuthi inkosi yaso ifuna sendele. Kodwa singakilungiseleli ukuthi sendele lokufuna inkosi yaso. Siyawujeziswa nokushaywa kakhulu. Kodwa sisebenzile bese senta lokubi lesifanele sishayelwe bona. Siyawujeziswa nokushaywa kancane. Umuntu lonikwe lokukhulu uyawudzingeka lokukhulu kuye. Umuntu lonikwe lokukhulu kakhulu uyawudzingeka lokukhulu kakhulu kuye. Yekela yesese. Lebona lento lezo lezingalingana. Ngiyibona le. Hayi mntana sesi sihogo sinye. Yebo. Sihogo sinye yebo ngiyavuma. Niyazi ingwabo lapha emakama esifogweni kunamakamela. Niyazi amakamela. Abashi ngokufana laba bantu. Lapha ya eHades. Uyangizwa yini? Bayosha ngokufana uma sesifunda incwadi yesambulo sebengena echibini lomlilo. Kodwa lapha ya khona abashaya kancane, khona abashaya kakhulu. Siyabuye sifunde kokumini yeke. Yebazalwane izona ayifanani. Amen. Nezwe lithi lo ne kancane uzoshaya kancane. Lo ne kakhulu uzoshaya kakhulu. Kusho mina. Alright. Fala namaBhayibheli. Musubona sesitshelile ngithi manje. Waze waqala wona manje walandela abantu abahlubukayo uyawubalwa kanye nabo. Ngoba vele ubalandeli anona sokutsheliwe.
Asihlutshulwa la ebandleni likaJesu. Niyangizwa yini? Amen. Uhlala phansi. Zibhede izinto ulale njengomhlanga abasho njalo bazo. Bathi uthi athi amanzi angaphela bese yavuka uthi. Ngoba yikho impenge endluli. Zonke izinto ezibakhona kodwa ziyendlula. Hallelujah. Hlala mntakaba wathi umyehlabelela mzalwane khethi izulu kunokukhetho umhlaba akuyendlula wemzalwane khethi izulu kunokukhetho
Angingangeni mina ngimoshe i-right haleluya ngicabanga ukuthi uzwakele bazalwane kwanele bengakhomenda manje akusizi ikahle le haleluya manje njalo MC ofana nami so ophethwe nawo hamba haleluya ngizocela kupastor pastor ngaphalala abe namazwi 5 minutes or plus. Bazalwane kwanele nangazi ukuthi ngithini mina. Semphethe ukuhamba nje Nkosi yami. Ngicabanga la vela phakathi kuku. Bekomba yaferma. Uhore kwa. Kohole kwa ndathe kanti wayezi. Ikhapho kule hambi. Kubamakala ke. Patikiteni fa. Because na ke thato ya modimo. Umuntu ke umfihlisitse fa. Ina ana hore go tlala morago isabele ya modimo yeo e tla feta. Haleluya. Ya phutse ko morago go tlhainte. Modimo a ka bona fatshe bana besho ra le go ha go le mmatla. Modimo le lona le ka bona fatshe. Tsela e seng jana. Ne khuluma le sona ngesinye isipedi ngasisele ngiya khona. Tsane bo Freestata. Sihlangane nesitswana ka gore ke hale ke tsamaya bo ntate. Ke nna motho wa ha. Nda. Haleluya. Amen. Sibonge kakhulu ke sathula lo pastor ngeze. Ukhona eduze ofisa khona. Oh ukhona.